أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Amadoda yiwona okufanele ondle agqokise amakhosikazi awo. Straight Allah uyibeka straight. Wena ndoda uwena okufanele wondle ekhaya, hayi wondliwe umfazi. Akashongo ukuthi mawungasebenzi umfazi angakudli, akashongo. Kodwa wena ndoda kumele wazi ukuthi uwena okumele wondle ekhaya. Ukuthi unkosikazi uyena osebenzayo musukuthatha leyo advantage wena bese uyahlala dekle ubheke ukondliwa umfazi. No, Allah akayifuni leyo nto leyo. Angakondla ngoba kuphuma othandweni, hayi ngoba kuyi must ukuthi akondle. Uwena okumele wondle. Ayelani ke bomama, nina ke enondliwayo, enigqokiswayo, eniphethwe kahle, esiniphethe kahle singabayeni benu. Lalela ke ukuthi zingaki izinto nina okufanele nibonise iappreciation ukuthi niyabonga ukuthi siniphethe kahle. 1, ngilalele phela bese uyangihlonipha. Angithi nguphethe kahle, ngilalele ke bese uyangihlonipha. Okay, obey and respect your husband, right? 2, nakekela isithunzi sami. Guard his honor. Nakekela isithunzi sani somyeni wakho. Ugade nekhaya lakhe, lela kwenzele lona, unakekele ngisho nomcebo wakhe. Unakekela kanjani kumcebo wakhe? Akusho ukuthi madoda yibani yiyoyoyo. Ithi manihola nize nenvelope njalo ivaliwe ufike uyinika umfazi. Akusiwo njalo lokho. Isiyoyoyo lesesenze njalo. Kancane kancane ufuna ukho drink kumele uyocela kumfazi kodwa uwosebenzayo. Kancane kancane ufuna ukuyothenga ibhluku kumele uyocela kumfazi kodwa uwosebenzayo. Hayi, akushiwo lokho. Msadi, yebo mama, yebo mama. Baba ukuthi yebo mama. Ntate this and that, msadi, hayi akushiwo lokho. Kuthiwa phatha kahle umcebo wakhe ngokuthi mangabe ekunika imali umyeni wakho, isebenzise ngendlela right. Yabona? Mayekunika imali wathi nayi 5,000 rand. U3,000 rand uzothenga ngawo igroza. U3,000 rand nizobheka ke indawo zendaba zenu. U2,000 rand nizobheka indawo zenu zamakhanda nani whatever lokho enithanda ukwenza. Ama cosmetics into zasendlini. Akungathi kushaya i15 wena usumtshela ukuthi akusena kudla la endlini. Njobe kunikeza uthe igroza ka 3,000 rand, igroza yenyanga yonke. Akungathi kushaya i15 bese umtshela ukuthi wena akusena kudla la endlini. Ngoba wena lokhu uyaqoqa uhambisa kini. Noma uyakhipha unikeza abangani bakho. Kuthi lo mntana abantu lo njengoba esebenza ekhandla kanzima kanje ukudla kusheshe kuphela endlini khona uzomfuna enye imali. Umdala uthi uma akwenzi lokho, nakekela ini umcebo wakhe. Khuluma kahle naye noma ngabe umyeni wakho wonile, bonisa inhlonipho, uzehlise, uzithobe, ukhulume kahle naye. Umyeni wakho phela kuyena umntana wakho, noma kuyena umntana kini, akuyena ubhuti wakho, umyeni wakho, khuluma kahle naye. Okay? Umsupporte ngayo yonke indlela. Uma ngabe umbona ukuthi ungumuntu ozithobayo, ozinikelayo, owesaba umdali, msupporte ngayo yonke indlela ongakhona ukuthi umsupporte ngayo. Ngoba ukumsupporta kwakhe naye uzokusupporta back. Mangafuna ukuthandaza mthele ngamanzi. Umvuse ngamanzi, umthele ngamanzi. Umtshele isikhathi sokuthandaza vuka ukuthandaza. Nawe ndoda umkakho mangafuna ukuthandaza wenze njalo nawe. Especially umthandazo wasekuseni ngoba kula ingubo ishisa khona kumnandi kakhulu.
Mayengafuni ukuvuka, thatha amanzi umsprinkle ngawo, umfafaze ngawo la ebusweni ukuthi avuke nihambe niyothandaza. Okay? That's a good wife and a good husband. 5, express TLC, tender loving care. Mbonise umyeni wakho ngayo yonke indlela ukuthi uyamthanda. Uhlale ubonga ngaso sonke isikhathi ngakho konke akwenzela kona. Umnakekele ngayo yonke indlela okufanele ukuthi anakekeleke ngayo. Ngoba naye njengoba eyokusebenzela ngithi uyakunakekela. Ufuna ukuthi niphile kamnandi. Nawe ke mnakekele ngayo yonke indlela ongamnakekela ngayo. Umthande, umbonise yonke inhlobo yothando. Uzehlise kuye, uzithobe phambi komyeni wakho. Sengathi Allah angasipha amandla bomama, asipha amandla bobaba. Sibathanda amakhosikazi ethu, nani bomama nibathande abayeni benu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.